Uyabona awuphelanga u3 months uGayi waveza ukugula kwakhe. Beba nenkinga nje ungakutholi noma ngabe nje uthola miss call ungenza isilima. Shuthi mengingekho ngisemsebenzini wena uyasala ufebe la ubuso uzosula umlomo. Thatha impahla zamajijela eminyango. Njalo mekuxabene yabona uma ezokuthengela isikhwama uzasidabula next week. Sithenge this week, next week uyazi sesidatshuliwe. Hawu mase sexolisile futhi wakuthengela esinye. Uyazi umuntu ozoka akhulumele ngisho ukudla ukuthi yini engathi i-rice liyancipha. Kanti udla kangaki. Wena ngathi ushukela iphuza kakhulu. Hayi ngcono vele uhambe. Isikhathi ngalo mzuzu o8 ngiyasindela ngalo mzuzu. Mangiqalaza ngapha esayidini nango. Uyezwa avela khumula ijacket agijima. Ngithi noma kuthiwa nami ngiyangena kulo mfula. Angigqoke ijini kanje. Adabule leyo jini mamncane wakho ukhumbula kahle yonke i-outfit engangigqokile. Adabule ijini, adabule vest, adabule polo neck, adabule bra, adabule pant. Uyangizwa? Engangigqokile. Athi angithi utshathi uhlakaniphile. Ngifuna ukuhamba nazo le impahla. Ngalo mzuzu kuyanetha. Sengikanjena ke manje. 3, 2, and action. Sanibonani, Dumelang Absheni molweni emakhaya, igama uphindile Belelihle. Isotho podcast le Beyond Survival. Ikhaya lemfudumalo, ikhaya lothando, ikhaya lephisi. Namhlanje nginiphethele gorgeous girl. But before then, please don't forget to like, comment, share, subscribe, and obviously hit the notification bell so be notified every time we upload. So, Hello mami njani? umuhle. Ngiyabonga. Usemuhle, welcome. Unjani? Ngiyaphila bhem. Hayi ngiyakubona nami sithando sami. Lalela-ke sitshele nama-viewers emakhaya ukuthi ubani, wakuphi, khule kanjani, nokuthi-ke usilethele ziphi namhlanje la ekhaya. Okay. Igama lami nguPinky Wanda, born and bred eKZN eThekwini. So ngikhuluma umuntu oshayi khuleni kwami by the age of 9 to 13 years. Then from lapho ngakhula nje ngumuntu very fussy and brave. So khula ngizofika by the age of 20 something, right? Mangikhula ngumuntu bevele ethanda izinto zabantu besilisa. Hayi lezi zinto zabafazi lezi but ukugqoka ngathi uyabona ngala. So okay, ukusuka kwami in Johannesburg eKZN ngiza eJohannesburg. Bengibamba itekisi le. There was this guy owangibambisa itekisi bugama lakho hlala edakile. So bekade ngifundisa umsebenzi. So umzala wami athi umzala no ngalapha imali yokudrive itekisi ngani. Ngcono uze ngapha eJohannesburg. That was 2021 by late August 2021 late August. So ngithi mina mzala show uthi imali ingcono lapho because athi umzala ayiwoza mzala ngizokufaka plus umuntu wami onamatekisi. Ngithi mina no it's fine. Ngizozwa kala mzala. Ayikufika kamzala by late August. Ngifika kamzala ngifike ngihlala. Number 1 ngithanda le ndawo ngifikele kuyona. Sengivile lapha nakufesa ke manje. Hayi ngifikele emkhukhwini la hayibo. Kwenzakalani manje? Hamzala delay nje nayo umzala ukuthi yabo angitholele umuntu ozongibambisa kulelo tekisi ngijwayele umzila wangapha eGoli. Okay kuze kuphele 2 weeks ngifikile kumzala ngithi mina umzala uthi ngiyele mina ngofuna erank because ngisayikhumbula irank engifikele kuyona iBree. Ngizoyiwokhela nje ngibuza ukuthi ihamba kanjani babaqasha kanjani abafazi. Okay ke ngihambe if I'm not mistaken it was on Friday. August ukuphela kwawo. Okay ngihambe ke mangibuya hayi bafike nje bangichitha hayi ngeke asikuthembi. Hayi we just nginqila abantu. Ngithi mina okay it's fine no. Awuke ngijike ngibuyele endlini. Thole erenkeni nje itekisi imngedo zogibela. Mangigibela okay it's fine. Ngigibela ngemuva kwa drive. Yabo lesithi ngemuva kwa drive nawayi. Gcwala itekisi sibuyele lokushini kumzala. Hayi iteksi mase senje sekusela umuntu abayi2 abusayabuza ku driver hawona sisi nehla kuphi. Ayibasho ke laba bathi ukuthi bahla kuphi. Ngithi mina hayi ngisegcineni ngisikuhle stopping ngamagogo. Hayi hambe ke abadilize laba abanye then bese ke uGayi lo driver
athi hayi ngicela ukukushiya la uyakhona. Ngithi mina okay. Guess what, usisi wakho usingile vele, it's been 6 months. Hayi. Ngithi mina no problem. Vele ngifuna ukubona nazi igolide iphana yabona. Nami ngiyibambele nje sincane nendlala. Ay, sambeke, okay, it's fine. Hayi, gaya drop-e off kamzala bese hey, funa amanamba amnika amanamba. Hayi-ke late hayi gaya ngifonela, hawu phathi ukupompompo ngalo mzuzu. Impilo hey inzima. Ngisuke ekhaya nje vele indlala ingibambile. So okay, it's fine. Angina phone smartphone. Athi manje uzokWhatsApp kuphi? Ngithi mina angina WhatsApp. Ifoni yami engiWhatsApp angayifeed. Athi okay, ngizoza lapho ntambama ngizoyilanda ngizokukhanisela yona. Ngithi ayihlanya lo. Ha mase goshisi bahlanya kanje ethi ngizomnika impela ikhanda. Qeda ikhanda ngiyabuyela ekhaya. Khetha afike ntambama ethatha ifoni. Engakusasatha sami sikhanda nawo. Hayibo ngiyaqanda phela uthando lunje. eThekwini abantu bakhona bastinti madodana ngifuna ngisho ngiyaxolisa lapha. Hayi sifika uGayi ngakusasa sithatha ifoni sami soyikhanda. Hayibo uGayi ngithela ijacket, hayibo uGayi ngibona ngathi ngiyagodola. Hayibo nami sengathi ngamthanda manje akwazi ukuphatha ilidi la. Hayi ala ngithandile hayibo. Manje usukaphi yami chazile mina nje yonke info yabo. Hayi uGayi hayi ngidrophe off ngithi ngili last number yePizza hayibo. Lona ngingaplo. Hayi okay, it's fine. Hambe iviki amaviki hayi uGayi nje lifika sizobloma athenge 2 yakhe flying fish athi 2 yami flying fish yabona impuzi kuzela umnandi. Sibuka imkhukhu lapha uyabona nje kumnandi. Uyabona awuphelanga u3 months uGayi waveza ukugula kwakhe. Uyabona le same jacket angisengele yona. Leya angithengele mesokhanda ifoni. Ho. uGayi shuthi angisatholala ifoni nathi ifoni sekhandile. Abuya azokutsa. Makakutsa mina ngiphelezele umngani kamzala wami. Uyothatha ilokhunjana nayi lento yokukhanda utshwala le. Yini lo izimpuphu lezo pheka utshwala besiZulu. Uyolanda zona komunye umngani kamzala. So umzala mangibuya mina nalo umngani wakhe athi hawu isoka lakho leli belikutsile la ewindini. Mangiphuma mina ngithi sigebeni emini ngoga about 1 kanje ngithi mina bakutsile hayi akufani naye akaze ezenze lo nto la muntu unaye sweet come and collected. Athi ngiyakuchazela hayi la ngempela mangithi phesheya noma kuthiwani yiyo leya moto. Hayi ngithi awuthi ngivele ngiye straight kuyona leya moto. Hayi mangifika ngempela hayibo umeleni la. Hayi ngenza isilima khandela ifoni emva kwalokho satholakala ushiya ifoni kanti bengikhandelana. Hawu sebenzakaleni manje? Hayi musukuchaza kakhulu. Musa nje ukuchaza hamba ngilandela ijacket emali yami. Habe kodwa ngangiyibonile le ndaba. Uqhamuka lo Mr Sweet and Nice. Hayi suke lapho uGayi ngihambe ngiyolanda ijacket yakhe ngimnike. Ayithathe shaya imoto izulu nami ngiyele kamzala. Feke ngamchazela umzala ngoba umzala uyisolile le ndaba uthi lo muntu lo akakwazi ukuba too nice kanje. There's something off ngaye. Hayi ngithake ngichazela umzala. Okay-ke abuye ntambama sixolelana yabona hayi yazi ngisuke ngaphathwa isikhwele. Hayi bese ngivele ngimbuza kanti wena izikhiphani vele uyaqala ukujola ngami. Athi no angiqala ukujola ngawe. It's just that ungithole ngiqeda kuhlukumezeka ku relationship ngidlala intombazane and all stuff. Ngithi pho manje indaba ungicomparison nayo. Siyafana yini? Sasuka ngandawonye athi no ngithi hayi minake lo msangano ngicela ugcinela kimi. Okay it's fine avumeke. Sandane till October ne October kwenzeke ukuthi yabona manje lokhu ukuthi uma usikubambe isikhathi eside indlala usabheki noma yabo umdlalweni hayi shuthi kwenze kuhlala isisu because naye ngathi naye umninga vele ngathi naye kade alamba naye ngokwakhe. So nje vele kuhlangane nje uhangane sike lapho ke kwahlala isisu. Okay it's fine. Hayibo December ngikuma period kanjani manje? Hayi something off. Manje senginukela kabi perfume ami engithandayo hayibo. Ngithi out ngicheck. Mangithi hayibo we malo sis Jehova Siyakhala. Hayi ngichazele kuGayi uthi uGayi no akunankinga ngithi mina kuwena nginankinga kumina ayakuzwakala yabona because ngisuke ekhaya ngizofuna umsebenzi manje yabona i surprise it's not been a long time ngisukile so yabo
futhi hayi sehlule umsebenzi wakho oqala nje indoda usehlule lentombazana. Hayi okay it's fine, hayi kwenzeke-ke ngifihle-ke ekhaya-ke sidecide sihlala ndawonye phela ngize ngitete ngoba hayi December lo-ke anginike imali ukuthi ngiyolanda iy'mpahla-ke ekhaya. Hamba iyane-ke mina ngiyolanda iy'mpahla size sikabonakala ngithi ngibuya hayibo hayi akugulwa kanje kubuya kuzolala. Okay ngibuye ngimtshela hayi ngoba singibuyile sekuzoba i-Christmas. Ngicela i-Christmas ukuthi ngiwudlele kamzala. Alright? Athi hayi mina akunankinga ngithi kodwa phela hayibo kahle-ke bo. Usangithele negresinyana. Uyabona futhi abafana. Awusangithele nedressinyana nje ukuthi ngibe muhle yabona ukuthi u-cover up ngoba phela yabo sekuzoba obvious umzala akazi. Hayi kethi fana nginike imali nje kube right. Gqoke ngihambise kamzala ngihambise yena futhi kamzala ngeChristmas. Ngibuza ukuthi awusahlali kancane. Athi hayi ngeke izingihlali. Ngizoya endlini. Ngithi okay it's fine ngizongilanda-ke mangabe sekuntambama. Hayi kungabi nankinga. Shuthi kwenzeke-ke siphume kithini sofuna utshwala. Kuyibhuki store eseduze. Hawu afone angangitholi efonini. Ubeba nenkinga nje ungakutholi noma ngabe nje 2 miss call sekuyi-problem. Hayi okay ngibuye-ke mangifika hayi nami miss call ngifonele manje sekwenze njani. Hayi manje awusatholakali ngani efonini. Bengishilo ifoni besesitolo. Hayi ngiyeza nje lapho. Hayi afike ngempela. Mefika hayi afike ngempela sothi sihlalele nabo futhi utshwala ngiyobuthenga. Angasibhayi-ke leso. Athi hayi into engizoyenza intombi ngiyothatha impahla zakho ngiyayibusa uzohlala la kamzala wakho. Ngithi mina hamba uyithathe uyibuyise. Athathe ingane kamzala wami. Athi Sibusiso asihambe solanda impahla kalo sisi wakho. Ngeke mina ngize ngiyimele lento ufamba wofe balani yofe bakhona. Abuya azongitshela izitori. Nithi mina Sibusiso mphelezela ubuye naso. Ahambe ngempela uSibusiso. Makafika uSibusiso endlini asafuna ukumnika impahla. Hawu abuye uSibusiso ayiphethe impahla. Sibusiso wenze njani ngani? Hawu kulona ndolihlanya lakho. Mangifika lapha selangixosha futhi. Hawu hayi lo muntu uyagula lo. Hayi okay it's fine nathi umzala simnyekeni kanje. Uhamba uChristmas kuze kube o6-7 ntambama. Afike sekuyanetha. Ngoba bakhumbula nje uChristmas ka2021 bekunetha. Hayi sekuyanetha hayi ufika uthi umphathele ijacket umphathele into zokushintsha. Ngiphathele ingubo zokushintsha hayi ngicabangile ukuthi ngibe wrong. Hayi ngithi okay it's fine hayi ngithatha impahla ngisasambe nisohlala ngapha kunendawo engapha phezulu yokuhlala ayisambini-ke naye avume futhi ayilokho imoto ishiye ngithi ishiye khona la amagogo. Sihambe sihambe sohlala sonke nomzala konke nje siphelene. Ama sifika lapha hayibo ngisabona nje nami ngiyazizwa uChristmas ngivuvisela bona nje amahlombe. Kahle sumuva kakhulu. Hayibo yini manje wena move nawe akekho okuvimbile. Hayi vele athi nje asihambeni simosha wonke umcimbi sambi. Hayi qale manje ngiyayibuza lo muntu uphila impiloni lo. Hayi yazini inkinga kunzima ukuthi ngithole i-background yakhe ngoba naye akayena wala eGoli. He's from all along from KZN in Newcastle. Okay, no one is going to tell me ukuthi what kind of a person he is because like akekho mazi uze ngokuzosebenza la. Okay it's fine. Yasengiyayiwandarisha manje sengiyasaba because mina I have never been in a abusive relationship. Kwaqala nje ngaye. Okay ke uthi 2022 simuve lapha nathi akasathandi lapha ngoba umzala abantu bafika noma ngabe nini bamosha ukudla kwakhe. Ngithi mina yazi labantu osukhuluma ngabo abafiki njalo abadli ngakudla kwakho. Athi hayi cha no ngoba the fact ukuthi uyawalk umoya khona ngifuna la bazogibela khona. Okay sambe sohlala eFine Town. Hayi ke okay sifike eFine Town. Wenze ukuthi mina ngiyathanda ukuya komzala. The time engekho yena esemsebenzini nami phela I need ukuthi ngisocialize nabantu. Uyabo okay ngithambe ngifike ngithathe usisi wami omncane. Asibuyele kamzala sovakasha. Hayi masifaka kamzala ngishila ifoni mina yazi nginalo mkhubo okushiya ifoni. Angiyeni umuntu wefoni kakhulu. So ayafoneka liba qhubeka kafona azabuye nami ngisibuyisane nje ntambama. Jwayela kabi. Ungenza isilima shuthi uma ngingekho ngisemsebenzini wena uyasala ufebe la ubuso uzosula umlomo. Hayi ngcono vele uhambe isikhathi ngalo mzuzu o8
thatha impahla zami ayijijele eminyango. Ayi mina Nkosi yongixolela ngikwazi ukunqingana. Ngiqoqa impahla zami manje ngikhulele njalo. Ngiqoqa impahla zami 4 months ngikhulele, ngiqoqa impahla zami ngihambe. And ungitshela ukuthi kaMzala hawufana ke manje from Finetown to Jovicho. Ngiyacabanga and uthatha yonke into wathatha amakhadi ami ukuthi ngingabi nemali yokugibela bathi nje ngisafari. Hayibo lo muntu leyagula. And nginalokho ukuthi ngeke ngize ngimncenga ungijwayela kabi because uma ngamncenga uzofuna ukuthi ngimncenge njalo. Ithatha impahla zami and ngiyacabanga ukuthi ngeke ngawuthola ulift because ifoni yami uyithathile. Hayi ngithatha impahla mangiphuma nje egate ngifika nje emgaqweni. Ayize ngijubana ifika igavuna double isikhwama yangizwa. Sathi ngisavika ukuthi udouble isikhwama sempahla zami ngisho ayichitha zonke ndiyanetha ayichitha zonke emgaqweni nje uthi ngqola ayigcoba. Okay ngisavika lokho ukuthi ugcoba impahla ngiyiqoqe. Yes athi ngiyaqeda ngiyiqoqe. Qoqe nje kahle ngihlanganise ngingakunelinye ibhayi ngangithathe kaMzala uMzala besangoma so lamaboma abhayi ezangoma ngiyibuthele ebhayini ngiyibophe. Sengisayibopha kanjalo avela double ke lo sengigqokile. Hey ayibo ngibonga ukuthi angifake i-tight because angifake ingubo ngifake i-tight ngaphansi ibra double ingubo nje totally toned ayisafixeki so ngiyazi ngibona ukuthi azi lo muntu angikwatisa kuvele kuqhamuka imoto amaphoyisa. Yes abawuza amaphoyisa wenzakalani la chazele ukuthi mina no boyfriend yami le sixabene so wadouble impahla zami nalokho ngigqokile. Ngathi amaphoyisa ayisambopha ngithi mina ayimnyekeni. Into engicela ngidenzele yona ngicela ukuthi ningiqoqise impahla zami niyongibeka kaMzala. Ngathi kupha kaMzala ayibangihambiseke ngishiye lapho. Ngakusasa ngovivo wayeseka kaMzala. Ayaxolisa. Yabona futhi uyabona i-relationship e-toxic mina ngibone ngale yabe ngikuyona ukuthi akulula ukuthi uphume lapha. Akuphumeki angazi ngathi yazi kungathi khona into ekubambayo because noma ubona ukuthi hayibo this is not the life and ngaphezulu uyababona abanye abantu abathanda naye ukuthi baphila how happily nicely ngakhona wena nje aliphela iviki wena ulwisiwe kuthiwa wena uyafeba and yazi ngalo mzuzu uyabona umuntu mengabe akuthuka athi uyafeba thothi awukwenzi nakancane and awucabangi ngisho ukucabanga ekhanda but every time mina nje makacabanga ukuthi wena wangatholakala efonini wangatholakala kule location akushiye kuyona definitely ukuthi uya out ukuthi uyofeba. Uyabona and ngaphezulu ke ngifuna ukukhona into engifuna ukuthi bazorelate abanye abadlula badlule kulento engidlule kuyona. Uyabona umuntu ongekho kahle la ekhanda njenganalo bengizwana naye hayi uvela umthande yebo angikaze ngithande kanje yami. So uyabona njoba ngisho ukuthi uma uyifundiswa ukuthanda umuntu akukho wrong but sathi ungamthanda ushiya ispace sokuphoxeka so there is why mina ngikuconsider as ukuthanda umuntu umphathise kwesikhwama. Uyakubona isikhwama masukhathele isona usibeka phansi. So akube kanjalo umuntu mangabe sefuna ukuphuma empilweni yakho nje kube easy ungabe thola usuhlukumeza abanye abantu. So into eyayenzeka kulomuntu wami ngabona ukuthi yena wahlukumezeka kakhulu on his past relationships. So yena usekuthathela kubani kumina. Uyayizwa lo ndaba. So umuntu ongavuma ukuthi uma uhamba afunela uhambe wedwa nofunela nihambe nonke. Nakhambi kanjalo. Shuthi uyabona noma ngiyovula i-company ye logistic. ICK ufuna ukuhamba nami. Ezinye izinto bezingidinga ukuthi ngihambele ngedwa. Ngizofunda kanjani izinto nangula. Wena ula yena useyiphathisa kwesikhwama sami ke manje uyambona everywhere I go kumele ukuthi abe khona yini isikhwele hayi ngoba esuke efuna ukuba khona ufuna ukungirasha hayi phuthuma phela ngiyaphuthuma emsebenzini ubuyapi at the first place uyabo so ngasakwazi ukuya kasisi wami umncane mina ngifike eqala la kwalandela usisi wami umncane because ebona ukuthi hayi ngathi kuyaphileka eGoli so sasifuna ukuthi sihlale elokishini eli1 wayizonda lo usisi wami amfuna le behambe khona angifuni nje ukungasho bemzonda nje namanje futhi usamzonda. Okay kwenzeka ukuthi kuhambe iminyaka 2022 alibezenza lento zakhe njalo meqabene yabona uma ezokuthengela isikhwama uzasidabula next week.
sithenge this week, next week uyazi ukuthi sesidatshuliwe. Hawu mase sexolisile futhi ukuthengela esini. Hawu icathi uliyashisa. Uyabona nje ube very toxic. Uyezwa. Nakhona akekho umuntu ozothi uzombuza kwenzakalani ngalo. And uma wakhe mina ngangamboni till size sibe nomntwana ukuthi hayi. Uma wakhe futhi she seems to be a very nice person. Uyakholwa, she goes to church every Sunday and she's a very fun-loving person. Uyabona? Manje uyayibuza ukuthi lona ufuze ba. Uyezwa? Okay, it's fine. Ungabi nankinga leyo. Njalo la sihlala khona kufanele ungapheli 3 months singacoshanga umastand ngoba kunomsindo nje uzokwenzeka every week. Sekuyaliwa, hayibo wena ubuye phi? Yazi number 1 ungena kwakhe endlini uzobheka ukuthi ukudla kuphekwe ngasikhathi bani. Kufanele amabhodo engathi mayifika yabona ukuthi ukudla mawuthi ukupheka emini seyabanda amabhodo but still warm, but kufanele nje kube warm kungashisi because uma ke washisa shothi ukupheka manje ubuye phi the whole day. Hayibo lokudla ngifutumezile mase ngikupheke emini unamanga uzokufudumeza kanjani ngingekho ngoba ufuna ukufudumeza sengikhona and then uzochecka ibasket ye laundry ukuthi hayibo wena ngiba lempahla le awukazi uzuyigqoke ugcina ugqoke le yasamba nawe shothi nje ufunele nje wena ube yirek mengekho ulengisa amabele Nkosi yami ungabhodi wabhoda nje ubhodeleni ubhodele bani ubani ozokubuka lo bhothi lo hayibo mina ngithanda ngathi ngavuka ngigeze yabona nginuke kahle ngihlale ngibe clean endlini akayifuni leyo wathenga nje iminiskirt uzayidabula ufuna ukubuka ba wangayigqoka uhamba naye oho vele mongabe wena uhamba wedwa uyathanda uke store ufaka ama miniskirt shothi sengifanele nje uyabona ngishisa kanjani ngisamaya la eGoli kufanele wena udla ijini udla ama boots uyezwa ushaya ijacket wena ushaya upoloneka ungabonakali yazini unginyeke ekhanda ngathi kuba mahlonto mangabe uzohamba naye ke ithuwe kufanele ube muhle khona kodwa nje mengekho yena wena kufanele nje uhlale ngathi uthi nje uyiphara uyezwa uhambe umnyaka kuze kufike ku2023 uyezwa amiso emsebenzini sesihleli ke manje akasakwazi ukwenza lutho uyezwa phela umsebenzi angisebenzi nani ngiyenzile itifeti zebusiness ngahamba ngo-apply ko-GEP wadabula yonke lonto. Hawu manje ke okay angisho awufuni futhi ngisebenze uzohlala ngizodla imali yakho ubungasasebenzi kwenziwe njani hayi ngizobona njengendoda hayi athathe idafu cause itekisi vele lakhe walithengela umamakhe okay athathe idafu izingane zesikole ibe khona leyo mali leyo maybe ethatha izingane 500 ukuya 500 ukubuya maybe embambisile okay kuphileke till kuze kufa imoto ke total ukuthi abona ke manje sisekho ke indlela akafuni ukuyofesa ukusebenzela omunye umuntu ekutshela indaba ukuthi nami futhi angivumelekile ukuyofesa uyayizwa lona kufanele nje ngihlale la ngigadeke yena ke ngigade lo ndle yakhe ke okay it's fine hayi uphela umsebenzi nami ngiyabona ukuthi ngiyagcikela umuntu usengicika nje kwaye mina ngisamthandisisi right yini ibehavior yakhe okay bese mthatha hayi phelile umsebenzi nawe hamba ke nami hambe ngekhaya asihlukana athi hayi ayikho lonto ayenze kulonto okay yazi ngiyase ngimoshe kakhulu ngicela ukuthi sihambe siyekhaya hayi sihambe sekubo ayifike kubo futhi ngimtshela kahle ukuthi mina ngize ngiphilila athi hayi okay it's fine sobuyele eGoli yaphinda yozama hayi kuzameke wezwa uzophela unyaka ka2023 2024 aqale emaphansi uyangizwa ukuthi ngithini uyazi umuntu ozoka akhulumele ngisho ukudla ukuthi yini ngathi i-rice liyancipha kanti udla kangaki wena ngathi ushukela phose kakhulu hayibo wena uthi angasebenzi uzocomplain ushukela complain ama rice ngisakudla ukudla kwakho nami ngiyaphuma ngiyofunela i-room lami ngihambe ngiyofunela i-room lami abuye azochaosa lapho le room uyasiphinde sibuyelana yabona nje the way uthando olusuke lu-toxic ngakhona angazi ukuthi wayengaphumeki ngazi ukuthi usukuthakathi kodwa nje khona into ekhona akuphumeki kalula ngifuna nje uqamba ngiphumeki kalula sibuyelane silungisa izinto kuphoqa ukuthi okay ngilanda umntwana ezizosivakashela ngapha angila khona okay mafika umntwana aqale mina ngiyashesha uqikeka right so uma ngabe efikile umntwana ngithi akasihlangabeze ngiphethe kabuhlungu ikhwama zomntwana ikhwama zami ngibuye eNewcastle mina de ulanda umntwana eNewcastle
Hayi mangabe-ke ngibuya angasihlangabezi, hayi ngigibele-ke ngihambe and only to find out ukuthi ukhiye futhi akawushiyanga. Ngenhlanhla uma-stand unawo, sivuleke endlini, hhayi singene ngilale. Ngingasafuni nje lutho, umntwana uselele vele ngilale. Abuye nedrama uyangizwa. Makabuya nedrama uba sibangani, ubungasangilindi ngani ngoba bungangilinda nje khona ukungilinda. Kuyanetha ngihamba nomntwana. Le distance ka-4 hours uhleli etekisini nomntwana. Umntwana uba irritated. Ngeke uzuthi bengingalinda mina. Hhayi ukuthi kodwa angilindi ngihamba nomntwana. Bungalindi ngani nje. Wena kahle kahle uthanda abafana. Yiphi-ke le ndoda yakhe ekulethe la? Yazi ngivele ngiyazi ngizwe ukuthi yabo lo ngizamthuka mina. Ngithi yazini awungiyeke wena lobubi. Ngifuna ukulala mina. Uyezwa? Vele wawungifunani ubona ukuthi ngimubi. Uyabona kugcina sakufika nami sengiba aggressive. Sengisho namagama engazi kahle ukuthi strong ngoba nami esangidina lo muntu. Ngimtshela yazi kahle kahle umubi wena. Awungiyeke. Uyabo sesisobanga ukuthi mubi-ke kuyoze kuseke kuliwa-ke ukuthi ngithe mubi-ke manje. Kanti vele bengingakamba mamubi angiphiki. Kodwa hayi uyongenza nami ngigcine ngiba ilento ayiyona. Uyabona ukuthi manje kuphendule uyena ukuthi ngigcine ngiba ilesi silwane. Lesi silwane asakhona ukusibekezelela manje. Uyabona? Okay, it's fine. Angiphumeleki la kwami. Angithi uthi ngimubi. Ngithi ushiye emadodeni. Thatha into zami, ngithatha umntwana. Mangabe ngithatha umntwana uma-standard angithi uyasizwa si-agiwisha phela laphana eLenasia South isendaweni yamakhaladi namandiya. Amaphoyisa afika nje just right away. And besihlala eduze ne-police station. Afika amaphoyisa. Bakafika amaphoyisa kwenze njani la? Ngithi mina ngithatha impahla zami lo uyathanda ukukhulumisana. So ngicela ningisize-ke mina niyongishiya. Sasisayibe usakubona nawe wena futhi lo awuthi sokushiya kamzana. Ngithi yimi. Kuthiwa kanti wena yini lo bubuyela kulo muntu wakho? Yabona amahloni-ke manje. Athi nina amaphoyisa esho amaphoyiseni khulumela safuthi. Khulumela safuthi ngithatheni nihambe naye. Qoqeke yasiqonqoqisa amaphoyisa impahla zami amapampasi omntwana impahla zomntwana. Ngikutshela ukuthi iphoyisa saphethe kanje ngapha amapampasi ngapha ubisi. Yezwa lo mntwana. Sesiyongena evenini yamaphoyisa. Agijime azohlutha iphoyisa amapampasi nobisi. Hawu athi amaphoyisa manje uzozenzani bafule izinto. Athi imali angithi izinto zemali yami. Akabone lo nengane yakhe ukuthi uzoyifidana. Uyangizwa? Eyakhe lengane. Akabona ukuthi le ngane yakho uzoyifidana. Hambani nabo. Kodwa nje into zemali yami asisadle. Thatha isikhwama sezimpahla zomntwana. Sibe ngakuyena. Angisazi umntwana uzomncitha. Kusabusuku phela manje o10. Ngizokuthatha phi ubisi lomntwana noma bekuthiwa ngiyathanda-ke manje sengizokutholaphi la ngizokuthola khona ngaleso sikhathi. Inhlanhla khona ibhodlela eligcwele asihambe asekunendawo yami engangiyiqashile ngapha eJoskor. Ngithi ngicela ningiseni endaweni yami eJoskor. Ukhe wami nje ohlala ngangaza maqala ukukhuluma ngifake ebeleni. Ngase ngirenta indawo privately eJoskor ngihlala naye. Ke ngihambisa amaphoyisa khona eJoskor ukuthi watshela ubani ukuthi ngirenta indawo lapho ukhona kodwa engimsolayo engangihambe naye sofuna leyo ndlu. Ngisola yena ukuthi uyena wamtshela ukuthi ngingakuphi ngoba ngakusasa kuseni ngambona eseqhamuka. Hawu ubeke la ngiyaxolisa ngizonilanda nomntwana awukho phela ugesi sithuphethe siyimibuyele futhi. Ngoyas sibuyele-ke lokushini. Okay bese ngithi mina ngeke yabona ngoba manje lokuhlanya kwakho ngcono lokuhlanya mawukwenza kuzoba yimi nawe. Yabona mase uzokwenza kukhona nomntwana ayisho ukuthi kahle kahle wena uphilile. Ngcono ngibuyisele umntwana kumamakho. Umntwana uhlala nomama wakhe eNewcastle. Hayi nginemali yokugibela ngibuyisele umntwana eNewcastle. Because umntwana esekhala nje vele nje non stop. And my phone afonela umama wakhe yeso angiyenze mina the bad guy. Uyezwa indaba iqalwe uye. Akayisho ukuthi hayi isuke ngami kanjani. Umuntu omubi obezimi. Okay it's fine. Ayi ngibuyisela umntwana ngibuye ngithi lo uyagula lo. Ngeke mina ngize ngiyimele le ndaba yakhe. 2024 njalo phakathi nawo. Hayi ngibuyele endaweni yami. Ngingayi le ndlini. Ngibuye nje ngiye endaweni yami le ngirentela eJoskor. Ngihlale khona ngihlale albafoni ngile ngithi hayi ngikini. Azafonela umama akhe athi umama akhe akekho lo muntu la. Kade ahamba acabanga ulapha showcase afikele angithole ngempela. Hayi ngiyacela phela ngicela uhlisa umoya ngicela sibuyele endlini. Sidome sibuyele futhi. Yes. Buyele endlini. Kwenzeke futhi anginyanyisa ngoba wayithanda la muntu uyazi nje angimazi ukuthi uphila kanjani. Angifuni uqamba manga kodwa mina ngokwami ayi ngiya-advise ukuthi akahamba ayo check umuntu.
hayi ngeke akukhona ukuphila komuntu noma kuthiwa wahlukumezeka sonke sahlukumezeka musima past relationship. It's not because ukuthi ngoba ngibonwe kuwe namhlanje akukho la ngiqale khona cha i-reason ukuthi ngize ngishiye la kade ngikhona it's because bengingasekho kahle. So ngeke ngikuthathe ukuhlukumezeka kwami kule relationship yasemuva ngizokwenza umphako wale relationship entsha. So uyabona ngimhlale ngimfundisa lonto ukuthi hayibo nami la ngiphuma khona akubanga kuhle kodwa angikwenzi lokho ukuthi ubese kuba your sufferings. Wena ngenza sure ukuthi by all means ukuthi mina nawe siphila kamnandi. Wena wenziwa yini uthatha umphako wakho waleyo uzongibudlisa wona la kule relationship. Ne kuze kufike 2024 phele futhi umsebenzi ngoDisemba. Mawuphela usuphela permanent. Akusekho ukuthi uzojika shonephi ayanginqe ngasambe soqala impilo kabusha ekhaya ngoba vele unezi uyedwa kumama kho phila soft life ikinto engekho kunezindle ezi3 kubo 4 ngeka mama wakhe ophongolo and umama wakhe umenzela yonke into ongayicabanga uyedwa kumama wakhe umama wakhe ube uthisha wa retire ukuze amthengelele itekisi amzama yabona amncenga but engancingeki okay sihambe sekubo uma wakhe futhi angolikhami kahle athi hayi wena ngakuthanda nje ngiqala ukukubona yini ofuna ukuyenza la ngithi mina ngizoyivulela ibhizinisi khona la livule futhi ibhizinisi libe right abuze yena ukuthi ilipho nelakho ozoyivulela lona and Majina umama wakho sponsorisha ngale mali uqala amabhizinisi sinamali ngifunda ukuthi asinamali anginika umama wakhe ngithi ngifundile umama azabona ukuthi khanda amasebenzi I must make this business work noma ngabe by any cost funela seventh because funela buyele le mali kalo mama emuva angilone yona lo avule elenkukhu ukuthi hayi uzokhulisa amabhorlal inkukhu lezi ayidayise sizenza ama braai pack mina ngizohamba ngikhuluma nabantu bakaSida basenzele i-packaging because yena vele bengasa qualified due to age ukuthi yazi ukuthi i-youth yena bese over youth. So okay sivumelane yonke into futhi ihambe kahle till elakhe phela ngithi alibona ukuthi alizifaki imali every day njengelami mina ngiyadayisa amakota ngapha ngibuye ngidayisa esikoleni imali ngayenza ngala boma 300 to 400 a day manje into esengishaya kufanele ngiphinde ngithengele ngisponsorishe ibhizinisi lakhe lenkukhu ukudla zadla phela inkukhu. Okay sibuye singitshela mina angcono wenzeni indlela ikhona imshini yokugunda la bese ngikukhulumela esikoleni lapha bathe bafuna umuntu ozogunda esikoleni ungayithathela maybe one guy bazokhokha 2000 mina ngabatshela ukuthi wena umshini ikhona u3 yonke imshini ehleli yokugunda utshani so 2000 yabo uthi ngaba imali enkulu ukuthi ustock ukudla maybe for 3 months asu uyangijwayela jola nayo lo principal wakho uzogunda wena lo jalidi hawu wema bengithi ngiyakuzama awunamali manje ufuna imali yami lengibuya nayo shothi inkukhu zakho izodla wena ke ngeke ngikunike mina imali yami siqale sisabanga vele ngithi lo principal wakho sekufaka umqondo bunginika imali uyamosadi man buvele unginika imali ukuthi ngithengele inkukhu zami ukudla manje awusafuni usungitshela ngokuthi uprincipal uthi ufuna umuntu ozogundisa isikole ngithi mina ngibazwe bekhuluma ngaya kubona mina ngathi hayi ngingabusabuka kude ukhona umshini lapha umuntu ami yakwazi ukugunda ijalidi ne ngizokhuluma naye abuye 2000 vethu usebenza uhlele ekhaya ubhekene nenkukhu wena hayi sikubangeke lokho eyazi ngizuthi azi lo muntu angicasula kunoma mncane wakho ohlala nearby la sihlala khona ngithazi mina ngisawupolisa ikhanda lapha mamncane wakho wona ngoba uyagula uzothi masucabangeke kahle ukuthi uzothatha lo 2000 ngifuna ukubona bangizothatha yonke imali yami ngakhipha ngisho sesiqoqoqoqo ngahamba naye ngahamba mncane uyabhema njalo bemthanga bemgwayi ngathi ngiyazi ngeke kuphele isikhathi angangqungquzanga la iqalekile ingqondo ingasasebenzi nangempela nje ngigwinyanga ngumamncane wakho ngiyacela makasibani ungiphe nje noma 2 rand ukuba uthathile la 2000 bothenga ibox la gwayi uthenge nokudla kwenkukhu waye wena funela umunye mina ngayibone yami imali engenza ibhizinisini ukuthi ishonaphi uyabona manje uzongenza umuntu omubi ngumama wakho uzobuya la uma wakho funele ubone improvement ngifuna ukukhulisa istock la uyezwa funele leli ibhizinisi likhule wena ungibusele emuva phela manje hayi ngiyacela ngeke kuphinde kwenzeke ngizozama ngenye indlela okay it's fine ngimnike imali ngibuyele endlini till kuze kufika enza the worst thing engakaze nje ngize ngicabange in my life uyezwa okay akuqhubeke lezi zinto zakhe zokugula lokho akwenzayo
and nama ngihambile ngiyodayisa ngomshaya nomntwana ngiyahamba ngisikoleni fike ngidayisa esikoleni ngibuye ngala ngizokhanda upopcorn khanda amakota uningi engikwenzayo lahlala nezingane eziqashile ezifunda eMajuba College. So nginonqena ukupheka kufanele ngizokhanda lo makota kufanele ngiphekele yena futhi plaza umntwana ngapha. Okay, it's fine. Ngimtshela yazi mina lento yakho ngisayithandisisa. Awuboni wena ukuthi mina ngiyafaka manje la. Uyahlala ushemula lapha eminyango. Mina kufanele ngibuye ngizopheka la ngiphinde ngiwashele wena. Wena yini kahle kahle oyenza? Ubuye futhi wena uzofuna imali yogwayi. Mina at the same time kufanele ngiphinde ngithenga ukudla ukuthi ulala udlile wena nomntanakho kuyona le mali. Okay, mina ke bese ngiyakuphike ngempilo ke lapho. Hayi vele uyathanda ukucomplain. Ukukhuluma uyathanda ukukhuluma. Vele ngithi okay, usho kanje ase la ngihambe ngiyolala. Mangilala avuke eksena ufuna ukudla kwenkukhu. Mama khumfakela imali 500 uthi awuthengele inkukhu ukudla. Ngishila ngithi mina kuyami. Ahambe eksena uthenga ukudla kwenkukhu, thathe zonke impahla zami ngisho oqe kwasani yami. Ngihambe ngiyoshiya kamamncane. Ngimtshela umntwana ngizamshiya naye. Ufuna avuleke la. Ngimshiya umntwana naye. Thatha impahla zami ngiyahamba mncane ngithe mamncane mina ngiyahamba uzosala kabona lo ukuthi wenze njani. Ngifuna ukumfundisa le yanto ebengimbalela yona ukuthi mina othenga ukudla la. Ngifuna ukuthi uzosurvive kanjani. Uzofanele umama wakhe every day. Shothi ngithe ngisahamba angazi ukuthi uzwe ngubani ukuthi ngiyakuphi. Uyezwa? Mangabe ngisendleleni ngiqoqa impahla zami ahlangane nami endleleni esiganga nje kunomfula la. Kusamele ukuthi ngizowela. Kuyanetha umfula ugcwele namatshe kuwela kuona awasabonakala by the time. Okay, ngithi ngiyaqala ngizowela kanjani? Ngiyasindela ngalo mzuzu. Mangiqalaza ngapha esayidini nangu. Uyezwa avela khumula ijacket agijima. Ngithi noma kuthiwa nami ngiyangena kulo mfula. Afika la lo umuntu ohlanyayo. Shuthi ngizofa phela total. Angingena emfuleni. Ngilele ngaphesheya ngibaleke. Uyangizwa? Ngibaleke. Iqhathu inkinga ngiqoke amadahla. Bengiqola amadahla usikuyanetha. Asengenwa amanzi. Sawazi ukugijima kahle. Angifiqe. Angigqoke ijini kanje. Adabule lo jini mamncane wakho ukhumbula kahle yonke outfit engangigqokile. Adabule ijini, adabule vest, adabule polo neck, adabule bra, adabule pant. Uyangizwa? Engangigqokile. Athi angithi utshathi uhlakaniphile. Ngifuna ukuhamba nazo le impahla. Ngalo mzuzu kuyanetha. Sengiyanjena ke manje. Ngunu estradini ngibonga ukuthi kwakunetha ngalolu langa ngoba if kwanganethi ngabe bonke abantu babe besestradini. Imagine ukuthi mina ngaba ngikhona ku TikTok, Facebook, YouTube bengishutha phela abantu abaphilile abanye babo. Abanye abantu abaphilile abantu abanqeni ukuthi bekubona ukuthi ibona resource yosizo baqindezele mo. Esikhundleni ngabe bayakusiza bakushuthe baposte. Uyayibona le nto so ngabonga ukuthi kwakunetha ngakhona ukubalekela emzini wawuseduze ngalolu langa. Bangikuyima bengiboza ke bangivala bangineza into okubhinqa. Awuphi nezimpahla akasabona. So ngilimala nje la nje ubona lesi sky lesi uye lo ngibona nje nginje. Ngalolu langa namanje ngisahamba ngalo case. Angifonela all the way from Newcastle ngoba ngila. Ukusuka kwami nje le eNewcastle ngasuka kanjalo. Sengikhumbulile ngazi ngaba nje ila engavula khona amehla ukuthi ngizofa la akakwazi ukuthi umuntu athi aclaim ukuthi akuthanda kodwa akuhambise nqulu estradini. Hambe nje uzwa awufake boots awufake underwear. Oh yes. So kwagcina kuphoqa ukuthi nami ngibone ukuthi hayi vele bekungena impilo kule relationship namanje nje uma ngisacontactana nabaseshi mayelana neqala laseNewcastle iqala lakhe la 2024. Zange waphinde wambona after angifisi nje nkosami angifisa ngifuna ukukhuluma manga and kodwa ngiyambonga ngoba okwenzekile kumina kubi right but ungifundisile ukuthi ibaphi abantu besilisa kufanele ngiba avoid life nyama. Uyabona ukuba kwenzakalanga because bengakazi ngibe ku abusive relationship. Now ama red flag sengiwabona nje umuntu asaqhamuka sahleka ukuthi yabo le i problem. Do you think ukuthi amanye amadoda agcina aba abusive ngoba bane low self esteem? Yeah. Do you think mhlambe bekathi makabona wena mhlambe abone ngathi hayi angimfaneli mhlambe kunabangcono? Yena do you just think nje ukuthi
ube nakho lokho cause isikhathi esiningi bengithi mengihamba naye estradini ushelo umuntu uhamba naye. Not ukuthi shishiyana kude. Sihamba nje kahle ukukhombisa nje abantu abathandanayo but bazokurema abantu uhamba naye. So I think nakho lokho bekubuye kumenze abe ne-low self-esteem. Cause ngeke uyabona bese nakho ukuyinyeza somehow. Lazi ngisakubala kakhulu ukuthi kuleya relationship yakhe akade ephume kuyona iyona yamdamage kakhulu. Yeah. So Tina, like mina nawe cause relate estoryini esiyi-1. Do you feel ukuthi mawufika emntwini umtshela ukuthi excuse me, mawufika emntwini umtshela ukuthi I was abused but not physically, ne? Yeah, Emotional, psychological. Yes. Do you think iyaphakanyelwa the way or umuntu angarelate ekuthenini no i-abuse asifundise umuntu osekhaya ukuthi i-abuse emotional ne physical ihlukene kangakanani kuukuthi isase abuse. Abuse is abuse. Whether it's physically, emotionally, it would still be abuse. Noma ingeke isilimaze ngokufana. Yabona i-physically ulala kakhulu emqondweni. Emotional abuse yakulimaza kakhulu emqondweni. And because yona inezinto ezibonakalayo, i-physical angisho basuke bebona ika. Yeah. So angikhathalekile noma ngabe ungayibiza nganhloboni i-abuse. Angiyiboni nje ukuthi noma ngabe umuphi umuntu esifazane ufunela i-tolerance from the get go. Once nje umuntu waqala nje wakhuluma nje amagama ubona kahle ukuthi abona lawa ngeke phuma. Cause yabona lento iqala emagameni ngokubuka kwami. I-escalate till izifike esandleni. And mase sifike esandleni mangabe kuhluleka isandla isiyapi esibhamini emeseni khona sosifunela afe lapho phela. Angithi ngenxa yomuntu oyedwa nje. Uyabona, and umuntu o-toxic nomuntu o-violent akanandaba nabantu bakini. Mina ngabona ngaloya muntu wami ubengenandaba ukuthi abantu basekhaya iyiphi phena abayifilayo the moment yena eng-abuse and iyiphi damage eyenzakala kumina. But luckily mina ngumuntu o-strong ngoba uyabona le relationship engiphuma kuyona right now ngikwi-relationship and I'm happily ever after kuyona. Uyamagina ngabe nje angisafuni nix but ngayifundisa ukuthi yazini okwenzekile kulokho angeke ngize ngikuvumele ukuthi kungiqindezele. Uyabona ngoba kwesinye isikhathi wena uzosahamba nale yafiye ne-enga kanti usiyivalela ama-channel angene empilweni. So mina into engase ngiyi-advise ebantwini ukuthi okwenzekile wena kuthathe njengokuthi vele uma kungenzakanga kuwena befunele kwenzeke ibani. And wena muphi futhi omunye umuntu obezokhona ukushare lesi story kangcono kunami ukuba kwenzekanga kumina. My sister. Yabo. Umntwana ugcine nini ukumbona uyambona? Umntwana ngithi uhlala noma Mike so umbona every day every time afuna ukumbona. Bahlala babonke. Yimi nje obesana lonto ukuthi azi angifuni ukuyakhona even though ngihilile ngokwami but angifuni ukuba next to yena. Yabona. Yeah. Akukho kungadluli. Wayithola i-counselling. Mina ngumuntu omnyama wawugquzulwa yitshe lapha emakhaya gquzuke uzoyibona uyohila ngendlela ubheke ekhaya so counselling ngabe ngiqamba But so strong yo. Hayi ngistrong. Iyona into engenze ngaba strong le because if njoba ngisho nje namanje ukuthi ngiyibona ngiyibrave kabi kulokho kwenzekile. Do you think ama-red flags masikhuluma nje kancane before we close? Ama-red flags in the beginning siyawa-ignore singabantu besifazane. Kabi. Yabona nje ukuqala koku-ignore ama-red flag ila umuntu azothi khona kwena. Mawucabanga lo nqa angithi uzobona ukuthi angithi uyawutolerate njalo manixabanga next time masebona ukuthi ngathi awuzweli lo nqa uzothini. Uyabona ukuthi kuyakhula nalokho ukutolerate khona okunye okuzayo kuzimbama nenqindini konke nje kuyesa. So qala nje lapho umuntu ufanele akuhloniphe uma ungabe uthandana naye
It's not because of uma uthandana nomuntu wesilisa usekwenzela ifavor, ayihambi kanjalo. No. Nathi futhi sabantu besifazane misithandana nabantu besilisa. It's not because it's thina sibenzela ifavor. No. Savumelana ukuthi sathandana khona into engayibona kuwena yangikhaza savumelana ukuthi sizophilisana. Hayi ukuthi ngoba sekumele ukuthi mina ke ngitholerate noma ngabe yini oyenza kumina. Ngihloniphe ngihloniphe. Iphelele kanjalo nje. Where are you now? Business. Ningibizeni Nkosi yami ningihalaliseni. Ngathenga iskuta. Yes, ngajoyina ke Takealot delivery business. Wow. Yes. No, my sister, I'm proud of you. Ngiyabonga. Very much proud of you. Iyo nje leya relationship eyangifundisa konke ukuthi kahle kahle lokho ukuthi sithi sizojola sibekezela abantu besilisa bethu ungasebenzi. Ayihambi kanjalo. Manje ngiyabona umuntu esifazane oyimele. I hope nizongibiza nizongibuza ukuthi ibhizinisi ihamba kanjani. No, definitely sizokubiza. Ngiyacela ukuze ngifuna ukuthi abantu besifazane abanye bangene kule business ngibakhombise ukuthi kuyaphileka. Yeah, namanje hayi ngifuna ningibize nje all about ibhizinisi kuphela sizoyincingane nje. Yes, exactly. Woman empowerment. Definitely. Ngiyacela nje ningibize ngizonichazela yonke into ngiprovide futhi ngibanikeze every detail. Nokuthi ngingena kanjani, uqala kanjani, uthenga kanjani yonke into nje. My sister, you're strong. Yeah, mina ngifuna ukuthi baphume lapha kulama relationship aba toxic bayimele. Oh, thank you for coming. Ngiyabonga mina Siyabonga kakhulu. Okay. Oh, guys, if you're not inspired, I don't know. I really don't know. But yeah, please don't forget to like, comment, share, and subscribe. And obviously hit the notification bell and give us a thumbs up. And turn on Makaya.